uyaphila. Uyaphila. Nomuzwa ongifikelayo. Ngithi kunomuzwa ongifikelayo. Ngazi mhlawumbe ufikiswe wona lo mthandazo usanda ukwenza wena. Nje uthandaza phakathi kwamabili. Nokufika kwawo lo muzwa ukuthi ngiwuqophe vele. So ngiyaqopha. Mengifikela nawo ukuwuqopha ngecansini. Kusho ukuthi akusiwena wedwa odinga ukwezwa lawo mazwi lawo. Kunamazwi ayeshiwo kumakoti meyogana. Angithi okay, angiqale ngiyikhe la ngoba mhlambe njengoba ngiyiqopha mhlambe khona bayoyikha phezulu. Njengoba uthandaza wena, angithi ngoba emoyeni awukho right. Emoyeni engabe right ingenxa yami. Angithi. Okay. And into esiyibangayo engathi ngikuhlukumeza ngayo zonke, futhi ngazo zonke, into engathi siyayibanga indaba yokuthi ngithi ngifuna isithembu. Angithi. Okay. So kunamazwi ayeshiwo kumakoti. Angilindele nje ukuthi uphendule ngale kwento njengoba ngizoyisho naye. Angilindele ukuthi uphendule, angilindele ukuthi kushintshe umqondo, ucabangise inoma yini. Ingoba nje njengoba ngifikela la mazwi, ngifikela nawo umuzwa wokuthi ngiwaqophe. Ngingathi ayangishisa phakathi. Ayangishisa, kumele ngiwakhephile, yabo. So kunamazwi ayeshiwo kumakoti meyogana. La mazwi lawa usuke eyalwa umama. Bemyalela umendo asuke eyongena kuwona. Amazwi nje ayeshiwo ngingathi yabo ngesilungu ke kuthiwa i-cliche, okusho ukuthi amazwi nje asephindaphindiwe, aselindelekile futhi ukuthi ashiwo, yabo. Amazwi lawo ukuthi uma okay, awukuqala afikela mina ukuthi umendo awuthunyelwa gundwane. Awokuqala afikela mina lawa mazwi. Kodwa lawa angifikelayo ukuthi ngiwasho ilawa ukuthi uma ufika kuthakathwa uyofike kuthiwa noma uqedela kuthiwa nawe uyofika uthakathe. Kuthiwa uyofika uphakele imfene yakhona, angithi. Kuye kushiwo njalo, angithi. Mekuyalwa umakoti. Yeah. Wena ugana ekhaya, uganela ekhaya. Mhlambe into engathi bekufanele uyilindele ukuthi uyokuqhwetshwa ebusuku. So umakoti asambe-ke sikuyileso sikhathi yokwenza usiko lala ekhaya.
yabo, into engathi ubungayilindela, yabo. Naso isikhathi esihambile uyabona akekho okuqhwebayo ebusuku ekuqhwebela ukuthi kuyophunywa kuyonje imikhuba. Kunaloko ngingalivuma-ke icala-ke nami ngokokuqhweba ebusuku, kodwa kusuke kungakona ukuthi iyonziwa komakhelwane imikhuba. Ya. Ngokwesintu uma kukhulunywa ngokuthakatha kukhulunywa ngento engathi ngesiLungu ngathini, worst case scenario. Angithi ngokwesintu uma kukhulunywa nje ngokuthakatha i-worst case scenario leyo kahle kahle ngokwesintu. Uma ungayiqhathanisa ngokwesintu, i-worst case scenario ukuthakatha. Okusho ukuthi emandulo vele ayikho enye into ebebengayiqhathanisa ngayo, ababengaqhathanisa ngayo ama-challenges ayofica umakoti emendweni. So the worst case scenario ababengayiqhathanisa is ukuthakatha, ukuthi uma ungathi uyafika kuthiwa kuyathakathwa, kuthiwa nawe uyofika uphakele imfene yakhona, yabo. Wena la ekhaya kwaNtanda akho mfene osuke wavuthelwa yona noma wakhonjelwa yona ukuthi mhlambe iphakele eyokuthakatha. Engingathi mhlambe mina-ke ngingayikhomba-ke mhlambe ngokwakho sekungayimina-ke, mhlambe mina-ke imfene yakho le engashiwo noma iqhathaniswe ngaso lesisho lesi. Ngakho futhi ekudala ukuthi sengiphenduka imfene emehlweni akho ngenxa yokuthi ngithi ngifisa noma nginemizwa yokuthatha okwesibili. Kukuhlukumeze kunjalo lokho, hhayi ngingakuxolisela lokho, ngingakuxolisela impela ukuthi kukuphathe kabi nendlela ekukuphatha ngayo. Kodwa iqiniso limsulwa, imizwa engingakwazi ukuyilwisa. Ingakho I have a better understanding of abantu besilisa. Ubona abantu besilisa kuba ngathi uhlanya, kuba ngathi abambeki, kuba ngathi isilima, kuba ngathi udlisiwe uma enemizwa yokuthatha okwesibili. Mina ngokwami ngikwenze to the best of my ability ukukuhlonipha, ngokuthi angifihlanga lutho, anginyonyobanga ngalutho, ngokuthi into ebengiyilwela kunako konke ukuthi nangolulodwa usuku kungabi ukuthi khona into oyokhombeka ngayo wena kuthiwa umenze isilima, yabo, ngayo. Ngikulwelile lokho, ngisakulwela futhi namanje. Yingakho mina engiphenduka isilima ebantwini ngokuthi ngikuxoxela yonke into. Ngiphenduka isilima ngoba abanye bethi hhayi kuyafihlwa, ulanda umseleko mhlambe futhi umlanda ungayikhi phansi, umlanda usuwonile kahle kahle, umlanda seniyo-ayina amaphutha, usuyophenduka inhlekisa phambi komhlaba, yabo. Ekuyinto engingakwazanga futhi nabo ukuthi mina ngithi ngingayenza, okokuphenduka noma ukuphendula inhlekisa phambi kwabantu. Kunaloko ningathi menikhuluma nabantu nibekhuluma nayo nilokhu nibabazile ukuthi hawu, unesibindi sokukutshela lokho, ngoba iqiniso nalo ukuthi kungithatha isibindi nami ukuthi ngikutshele engikutshela kona. Angazi noma uyangizwa. Yilokho kuphela.
Unendlebeke uzwile.